Vele nizoba nobabili ngizothi mangijika ngiphenduka ngibheka ngala angilungisele. Mangiphenduka ngibheka ngala ngoba ngiyazi ukuthi vele ngala angineliseki mhlawumbe uzonginelisa. Amanda, mawubuka mina ubona isilimo. Angiboni mhlawumbe isilimo. usubona indoda kuyena. Uyindoda ephelele uyayibona na? Amanda kutheni ungijwayele kabi? Angikujwayeli kambe angikujwayeli. Ngijwayela wena. Yazi ngijwayela wena. Mfethu. Ngiyaqolisa mfethu ubona uhlelo lakho kodwa bengaqondile mfethu. Mfethu ngiyacela mina ngicela nje nikhulume kahle bafethu. Yabo kuyimanje ngibizi ukuthi ngizolungisa. Kodwa manje sengibona ngathi mina imbangela eyenza ukuthi nilwe manje. Cha ukuthi manje mfethu ungaphatheka kanjani nomuntu wakho uthi uzolungisa ucela umuntu esizolungisa njengomuntu omazi ukuthi vele uhleze elungisa. Manaka angithi sithando sami angathi ngiyakhuluma. Angathi akwama nje ngakhuluma nawe. Ngakhuluma nawe baba ngilalela. Mfethu ngizamile ukuthi ngicele wena ukuthi uzongilungisela. Manje mase bona indoda kuwena kumele ngenze njani? Ngithenga ngikhuluma nawe Amanda. Ngithenga ngikhuluma nawe. Uzongenza manje ukuthi ngize ngihlanye sekhanda. Ngithenga ngikhuluma nawe. Wena mfethu ungayizwa kanjani lento le? Ungamenzi sese ahlanye ekhanda engahlanye embedeni. Kodwa ke asikho lapho baba. Mfethu ngempela Cha na bafinda indawo indlela okhuluma ngayo manje nawe sengathi manje Musukumthethisa angizuthatha uzolungisa. Musukumthethisa umthethelayo. Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwe-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo oyithola khona la ku-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Gama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. As per usual, uyazi ukuthi le khaya we all about fixing imjolo eminingi eyahlukahlukene. Ngabe uneyinkinga eziningi ezinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Thumela i-email address to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ngale kwaloko nangu thanks eceleni pressa phela. Lokho kuyakulekelela ukuthi ukwazi ukulekelela thina sibe ngcono kusasa nokuthola ama-resources nje hayi i-channel yethu ukuze sikhule sihambe siye phambili. Ungaphinde futhi-ke ukhohlwe ukuthi nangu futhi-ke membership you can join. Lokho kuzokusebenzela ukuthi-ke ukwazi ukuthola iy'nhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakayiboni. Mengabe ngikhuluma ngey'nhlelo zethu ngikhuluma ngaziphi na? Ngikhuluma ngalo lolo libuke njengamanje silungisa umjolo. Ngikhuluma ngohlelo awondli, ngikhuluma ngohlelo abangani bethu ezitholakala khona le ekhaya kuMjolo TV. Mawukuthi-ke uyaqala ukungena ngithe nje ngigcina ukucheck-a besilapha 30 something K subscribers. Shuthi wena mawungena uzosilekelela futhi ukuthi sihambe siye ku-150K okuyindlela-ke ebheke khona #road to 150K subscribers. Sibheke khona njengamanje sihamba kanje sihamba ngolayini. Ukhona wena, ngikhona mina, bakhona namanye simndeni sonke. Asikwazi ukuthi siqale i-episode yethu namhlanje ngaphandle komkhuleko. Amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mengabe senze njalo izinto zethu zihamba kahle. Oncishwayo uyayithola. Tech izongena nje imani khona ukuthi inkinga zanamhlanje siyilungisa kanjani and sibona kanjani ukuthi ke uhamba kanjani emjolweni eminingi yahlukahlukene. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami ngubongani ngwakamdluli. Ngibhalele kuleli khasi kulungisa umjolo ngenhloso yokuzolungisa inkinga phakathi kwami nengithandana naye. Mbukelo ohlelo silungisa umjolo masikubingelele siphinde sikwamukele futhi mawukuthi uyangena njengamanje sikukhumbuzile-ke kade siqala ishow ukuthi-ke leli igama le-show siyibiza ukuthi silungisa umjolo lithola khona la kwi-channel yakho ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi-ke ushare i-channel yethu njengoba sibheke 250K subscribers. Eceleni kwami khona udadewethu okhona namhlanje ngoba sibhalelwe i-boyfriend yakhe noma umuntu athandana naye ukuthi kwazi kabanzi nje ukuthi sikhiphani ngaye mase futhi sithola nokulungisa iy'nkinga ababhekene nazo. Siyakubingelela sikwamukele ehlelweni. Umuntu uma efika le ekhaya ngimubambe ithambo kuyaphileka kodwa? Hayi no ngiyaphila. Igama lami ngudlala Matifana njengoba bese ngishilo. Wena igama ungubani? Ngu-Amanda Ngwamtshali. Amanda Mtshali. Yebo. Amanda sinawe la ngoba kunejonge elibhalile lasho lathi I know lifuna ukuthi likulethe la ukuze nikwazi ukuthi nizokhuluma iy'ndaba zenu. Umfo kaMdluli umazi kanjani? Umuntu esithandana naye. Umuntu othandana naye. Yebo. So as kuwumuntu othandana naye mhlawumbe uma ubheka nje i-relationship yenu njengamanje ihamba kanjani? Yonke into ihamba kahle, azikho iy'nkinga, iqondile? Yonke into i-right si-happy. Ayikho into ebhedayo bheke eceleni yonke into i-right. Okay. Mengathiwa nje mhlawumbe ngichazele ngomfo kaMdluli
mina ngingamazi ungathi umuntu onjani umuntu onothando umuntu onakekelayo umuntu kanjani Umuntu onothando because ever since ngaqala ukumazi umuntu onothando akaze abeke isandla umuntu wesifazane like uyamkhathalela umuntu wesifazane athandana naye. Uhappy ngayo. Ngihappy. I know. Mengabusho njalo ke but njengamanje uzithola ula kwishow yethu igama lawo silungisa umjolo. Kushuthi ke khona mhlawumbe inkinga ongayiboni. Namhlanje mengabe uthola ukuthi khona inkinga ekhona emjolweni yakho noma wena khona ukusolayo mhlawumbe ukuthi kuyinkinga mawusola nje wena ngoba nje obekubhalele la obvious khona okungahambi kahle mhlawumbe ukuthi ke you guys are not aware of. Hayi akukho nje. Yonke into ihamba kahle. I know. Uready ke kodwa ukumbona umuntu wakho nikhulume naye ubone ukuthi ufuna ukuthini kwena? Hayi ayikho inkinga ngambiza sikhulume. Njengoba ubona ke la sinethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizokwenza isiqiniseko sokuthi mengabe efika umfowethu la ukhuluma kahle nawe and akhuluma into eqondile noma ngabe yipi inkinga eninayo ikwazi ukuthi ilunge ekugcineni. Uthe already ukumbona right? Yebo. Njengoba ubona ke mbukeli dadewethu Amanda uthi I know already ukuthi ayibonele isithando sakho ukuthi sifuna ukuthini kuyena. And mengabe sesifikile sinethemba lokuthi noma kanjani inkulumo phakathi kwabo izolunga bakhuluma into eqondile nobudlelwane babo obungapheli kunaloko bathandane baqhubekele phambili. Ake sibone ke ithimba lesimabelo silandela ubafo limbeka la kuzobe kuhamba kanjani. Mfowethu hamba kahle kodwa Kuyaphela mntaka. hayi no bese yonke into iqondile. Njengokucela kwakho bafo ukuthi ke sikulandele nangu mama nizokhuluma. Simlandile umama nangu khona la sengeke ngakhuluma ke naye ukuzwa nje iside lakhe le story. Sengithi angithathe nawe mfethu ngikubeke la. Ngizwe ukuthi wena mhlawumbe uzothini umama. Ngokwakho nje mfethu kokubuka ubudlelwane bakho naye kuhamba kanjani so far? Besangazi ngaqala ke. Kodwa yena umuntu right usuke kube neyinkinga lapha nalapha. Ngoba ngaba ngekho lamaswintshe ngasethu. I know. Angifele ngikunikeze ithuba lokuthi ukhulume naye nje nobabili. Mina sengiyongena ukuthi mhlambe izinkinga ziyavela ngingene phakathi kwenu. Kodwa njengamanje ake nginikeze ithuba nje lokuthi nikhulume nobabili. Ngakuzwa nje. Sibone. Asekuqondile manje mfethu ungakhuluma ke nomuntu wakho. Amanda uyaphila. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yebo. Ungaphatheka kabi mama. Ubona amakhamera, ubona abantu bebaningi. Ingoba ngikhathazekile mntakwethu. Okungikhathazayo mama. Ngicela uyakhumbula ade sicine kuba ndawonye. Ade sicine kuba ndawonye ngiyazama. Kwanhlaka imoya namoya ngahluleka. Kodwa kungiciya kakhulu ukuthi uthi angizama wesithathu ukuze manje ngikwazi ukuthi mina ungizwe. Mana ke bongani mina ngibizelweni la because ngibona amakhamera angazi ngibizelweni. Mhlawumbe before akuphendule mama mina ngifuna ukizwa kahle le ndaba because uyayikhuluma mfowethu kodwa ngilost. Kufanele uzame kumele uzame wesithathu yini lokhuluma ngayo mfowethu? Kahle uAmanda sesinesikhathi sithandana sendawonye. Kulamasonto amabili adlule sike senza inkonzo yasekamerweni. Uthena akangivili straight wathi angizame umngani wami noma ngizama umunye umfana sekhaya ngilamayo. Wow. Sibe bathathu ukuze kwazi ukuthi angifike. Phecelezi threesome. Threesome mfowethu. Uma ucabanga wena uyindoda uperform uzizwe ukuthi uyagijima. Kufika kanjani kuwena lokho? Ingakho ngilana Amanda ubona umfowethu ekhona lana ingoba ngibhalele yena ukuthi ezongisiza. Imali sithanda sami uthi azokusiza uyena lo vele omzamile. Uye lo ngimzama ezongisiza. Uyena omzamile ukuthi azokusiza vele kule nkinga esibhekene naye. Hayi uright uyimesh futhi ngiyambona uright. Muhle futhi. Sobona ubuhle manje kuyena. Hayi muhle Mina mfana. ngizela ukuthi lana Amanda into engizelana ukuthi mina nawe sizoba nobudlelwane solungisa. Kodwa manje wena usubona ubuhle kumfowethu lo ngimbhalelile. Mana ke sithanda sami manje. Angithi uthi wena umbizile ukuthi azokusiza. Angithi uyakwazi ukuthi mina ngangiceleni wena. Sho ukuthi vele phela izifiso zami soyivezile ukuthi umbizi. Amanda
Amanda engikuzelelana ukuthi mina nawe umfowethu ezosilungisela phakathi kothando lwethu. Anginutha ungizwa mina. Naki angithi uzolungisa cause vele nizoba nobabili. Ngizothi mangijika ngiphenduka ngibheka ngala angilungisele. Mangiphenduka ngibheka ngala ngoba ngiyazi ukuthi vele ngala anginelise mhlambe uzonginelisa. Amanda mawubuka mina ubona isilimo. Angiboni Mhlambe isilimo. usubona indoda kuyena. Uyindoda ephelele uyayibona na? Amanda kutheni ungijwayele kabi? Angikujwayeli kambe angikujwayeli. Ngijwayela wena. Baza ngijwayela wena. Mfowethu. Ngiyaxolisa mfowethu ubona uhlelo lakho kodwa bengaqondile mfowethu. Mfethu ngiyacela mina ngicela nje nikhulume kahle bafethu. Yabo kuyimanje ngibize ukuthi ngizolungisa. Kodwa manje sengibona ngathi mina imbangela eyenza ukuthi nilwe manje. Cha ukuthi manje mfowethu ungaphatheka kanjani nomuntu wakho uthi uzolungisa ucela umuntu esizolungisa njengomuntu omazi ukuthi vele uhleze elungisa. Manaka angithi sithando sami angathi ngiyakhuluma. Angathi akwama nje ngakhuluma nawe. Ngakhuluma nawe baba ngilalela. Mfethu ngizamile ukuthi ngicele wena ukuthi uzongilungisela. Manje mase bona indoda kwena kumele ngenze njalo. Ngithanga ngikhuluma nawe Amanda. Ngithanga ngikhuluma nawe. Uzongenza manje ukuthi ngize ngihlanye sekhanda. Ngithanga ngikhuluma nawe. Wena mfethu ungayizwa kanjani lento le? Ongamenzi sese ahlanye ekhanda engahlanye embedeni. Kodwa ke asikho lapho baba. Mfethu ngempela Cha na bafinda indlela okhuluma ngayo manje nawe sengathi manje Musu kumthethisa angithi uthaka azolungisa. Musu kumthethisa umthethiselani. Angithi uthaka azolungisa. Umthethiselani. Kusho wena wathi akazolungisa izinto manje wena. Yabona kwayona le mshini engiyibona la mina izosuka ihliphizeka yonke ke manje. Ngobani ngisingikhuluma nawe kahle ubona indoda kulo. Kwakuyena lona futhi manje uzokhuluma zombhedo ukuthi manje kusho wena awufika ngithi ekupheleni kwendaba ukuthi uthi umbizeleni. Kusho wena ngithi uthi umbizele ukuthi akazolungisa. Phela isiphetho sale ndaba yethu ukuthi uthe ubize umuntu. Kini usho kanjalo angithi uthe umbizile ukuthi akazokusiza. Sho ukuthi uzokusiza phela ngalento angiyifuna phela. Engizelelana sithanda sami. Ngize kahle ngesihle. Kodwa manje ufuna ukuthi wena nginyusa umoya. Kanti angizizwa ingaka ngikutshela kanjalo ngoba ngisakuzwa. Okwamanje Amanda wena ubona indoda ngithi la. Ngiyayibona angini mina ngunelisi. Angina ngunelisi mina. Mangithi ngizama ukulala nawe ngizangithola wesithathu. Ngcono ngoba uyazi ukuthi uthi angithola umngane nami noma ngithola ubhuti umfana wasekhaya ngilamayo. Uyangitelela kahle kahle. Awubona ukuthi ngitelela wena. Ngazongitelela. Ngazongitelela. Angiteleli. Ngikhuluma iqiniso awunginelisi. Manje kumele ngithini ngoba phela unginelisi. Baba. Kanti wena iliphi le khona ohluleka ukufika kulona kudadewethu? Ingane le mfethu it's okay. Wena umdala amsho lekana nawe. Uyabona bafo. Mongeva umdala. Bafo. Ngicela ungilalela. Nawe into losukhuluma ngayo mntakamkhulu. Ngicela ungilalele mfowethu. Ngizela ngoba nginenkinga mfethu ngifuna ukuthi ungilungisele. Kodwa namanje sengathi le nkinga manje usuyenza nje. Cha mfethu mina angithi ngifuna ukuthi ngithole izinkinga ukusikwenza lapha. Yini ndaba mfethu uhlulwe yi2K? Ingoba ngiyamhlula nasembedeni vele uyafathuza akazilutho. Ngiyamhlula. Bafo. Sicela ungilalele. Mhlawumbe wena uzongiunderstand kangcono. Sure mfethu. Ngoba ngibhalile nje la. Ngibhalele ukuthi uzongisiza. Kodwa manje egcineni uzongiphendula ehlapha phambi kwakhe. Angihluleki empedeni. Uyahluleka. Uyabona masimbuze. Uyahluleka. Amasonto amabili adlule. Ngigijima wagqibula othayela kwavuka omakhelwane. Kwazwa nginqoza umakhelwane ukuthi angehlise kancane. Kodwa namhlanje mina sekudinga lo wesazo. Ngoba yini? Ingoba ngangipretenda uzangizibona kanjani? Pretend ngapretend hayibo. Ngangipretenda. Kanti wena ukwazini wawungasaboni indawo ukuthi ngase ngikhalisa nje okwengane encane. Ingoba ngase ngipretenda. Khuluma ngoba nakubona lapha. Bazohamba. So uzongenzani ngoba phela kuyafana mina indoda endlini. Uzongenzani? Amanda, awuhlale phansi. Baba, uyamthanda Amanda. Kakhulu mntaka. Uyimisele ngaye. Kakhulu. Amanda, why uzofuna ukwenza i3 kodwa mntanami omncane yakhe? Ingoba ngisamuzwa. Uyayizwa ke lincane nje impela futhi mina ngithuleke mina. Noma ngizama ukuyigibelela ngaphezulu, lutho akwenzeki lutho. Alifiki la kumele ngifike khona. Kwanawe uyangivimba. Kwanawe uyamfuna yini nawe? Maye ngifuna uzomenzani? Maye ngifuna uzomenzani? Uzomenzani maye ngifuna? Uzomenzani? Amanda, ngicela uhlale phansi. Amanda, ngicela uhlale phansi Amanda. Baba, intombi yakho iqedwe ukuthi awuyanelisi. Isigora samanje sibukisa ngawo sikufukula njengengane encane phambi kwentombi yakho.
Angini usiyasifuna vele. Ngiyacela. Into kade ekhuluma ngayo vele nginibukisa ngaso phambi kwami. Ngicela mfethu ukuthi ungabukiseki ngabantu kabili. And isiphetho zankosi la umuntu olawo siyambopha. Sokubopha baba. Naye usisime ukuthi uyakulwisa sombopha. Siyacela mfethu ngicela silungise lenkinga esibhekene nayo. Manje kumele sithole ukuthi udadewethu kungani ngempela ezafuna amadoda amabili eyedwa. Uthi alifiki la lifika khona kanti ingakanani yona. Yabona mfowethu into engiyiphethe mina baba. Cha ngisho eyakho. Ngicela ungilalele mntaka baba. Hayi yakhe mfowethu kusho phela uma kuthi angimnelisi sho phela uphethe ngangebhakede. Mina ngamtshela khona engiphethe mina. Ngiphethe umboko wendlovu baba. Wena njengoba uphethe newborn nje. Uyambona ukuthi ngidelela. Ngithini Njengoba uphethe newborn. Yazi wena. Musu ungaki uqala ungangiqali. Uwena ngibizile. Manje ufuna ngiveza amaqiniso wakho. Hey. Ufuna ngiveza amaqiniso wakho yini? Awunayo ayikho. Ayikho. Yazi lana Amanda ngithi sokhuluma kahle mfethu. Nje abantu abathandanayo. Kodwa manje still wena uzobukisa ngami phambi kwabantu. Uzobukisa ngami phambi kwabantu. Noma ufuna yena la kuhlabe. Hayi baba angeke ngiyenze. Noma ufuna ukulala naye lo? Hayi mfethu ngeke ngiyenze. Mhlawumbe phela nepipi elikhulu kunami. Ngazi ngani? Shushela ipipi lincane angithi. Size doesn't matter. Basho njalo. Nakho phela mfethu ngimnelisi. Ufuna seyibathatha. Yabona ke kule Uzokwazi ukuthi ngimnelisi. It does matter baba. Lincane le newborn lelakho lincane. Kodwa manje mfethu Akekho umuntu angajabuliswa into ye newborn into encane. Why ungamshini? Why ungahamba uthole omunye umuntu? Ingoba ngiyamthanda. Yabona bafungela isilima usuyangithanda. Ezokwazi yabo njengamanje kubuka mhlawumbe 950 100,000 wabantu la eSouth Africa ababukayo. Kodwa manje mina ngizothiwa ngiphethe into encane e-newborn. Mina ngiphethe into e-newborn. Mfethu mhlambe uke wazama ukuhlala phansi nawo umuntu wakho ngalokuthi umlethe kuma camera uhlale naye phansi nikhulume le ndaba yakho niqede noma uvele wathi no isolution ukuthi ngimlethe la. Mntakamkhulu. Ngithe ngiyazama ukukhuluma naye. Kwanhla ngamuka nomoya. Wathini wangitshela ngalomncane ngimlamayo ukuthi ngcono wathi ayikho into angayikhuluma nami. So ingakho mfowethu ngize ngacela ukuthi ngicele wena ngoba ngithema ngingena lana enkundleni zokuxhumana. Ngingena la ku TikTok. Ngithe ngisanyuka kancane. Ngithema ukuthi ngiyabona nangu wena uyakhuluma lana ukhuluma ukulungisa imjolo. Ngathi ake ngene nami kuleli khasi leli. Ngithema ngingena hayi ngiyabona uyalungisa omunye umjolo omunye umfowethu nawe beneyinkinga. Uyayibona? Ngase ngithi hayi shothi nami ngathola usizo. Nakho ke sengifikile kuwena. Kodwa nawe futhi awungisizi ngalutho. Bafo ngiyakusiza ke manje. Yabo nje meka saqeda isigora lento esiyenza lapha ngiyakusiza baba. Ngiyakuthembisa. Ayikho into ozongisiza yona mfethu ngoba njengamanje mfethu ubukisa ngami kwawena. Nomhlawumbe nawe uyamfuna noma ufuna ukuba wena ushaya i-threesome naye. Bafo mina ngimfuna umuntu wakho mfethu. Angimfuni umuntu wakho. Ngifuna ukuthi mntana nami ngeke kumele abafana ababili umncane. Hayi ngingabamela ke la kuya la kuyi ngingabamela. Yazi itotolozi lele sikhuluma ngalo and bazokuqeda abafana ngetotolozi. Awungathi nawe uyamfuna nje into wakho. Bafo ngimfuna kanjani baba? Bafo mina umuntu wakho bafo. Hey baba. Yibo. Nangomuntu bo. Bana lesigora sakho lesi. Bafo angithi wena uzubona ukuthi umuntu wakho uyafunwa ngoba wamfuna wena wakunikeza i-chance. So obvious bakhona abantu abamfunayo not me. Yabo. Ngiyakucela mfowethu. Ngicela bafo. Ngoba angize la ekhaya bengithi uzongisiza. Bafo mina ngizama ukukulungisela but wena ufuna unginikeza i-chance. Manje bafo mawukhuluma ukuthi bakhona abanye abamfunayo. Abekho bafo abamfuna bengikwenzela isibonelo mina ngimfuna umuntu wakho. Ngizama ukunikeza wena i-chance yokuthi sikwazi ukulungisa indaba yakho. But wena uyahluleka ukunikeza mina i-chance njengoba nomuntu wakhe ehluleka ukunikeza i-chance ezefuna ukunikeza i-chance abantu abawu2. Mfethu ngiyakucela hambisana nami khona uzodla kahle isithelo sakho lesi wena. Asikho kusona sami ngedwa bafo. Makusamele ngithole omunye ozongisiza. Ngoba phela ngithi uphethe inkinga. Manje ngimele baningi abangena lapha. Futhi baningi abantu abayaziyo lanto le. Bese kuthi isithelo sami ngedwa. Bafo. Uphethe inyubho nje baba. Bese kuthi isithelo sami ngedwa. Ngithini? Bafo mhlambe akakathole omunye umuntu manje kusashaya wena kuphela. Ngiyakucela mntaka baba. Hayi bazongithola nalabo bazongithola. Ngoba phela ngeke mina ngize ngimele inyubho. Okusho ukuthi baningi abantu esebelazile la gquma leli. Shuthi ningi abantu sebekhuphulile la gquma leli. Mina ngiyazama ukukhuphula la gquma mina lela ngithatha amahlungu. Ushuthi baningi abantu sebefikile la gquma le ngenze njani ke? Ngoba ngine show wena.
even manje yabona nje baqhuma imithambo emibili kwi-virgin break wena ayikaqhumi yomibili saqhuma owodwa yakutshela saqhume owodwa ulibela uzosibiza nge-virgin break yami khohlwa ayikaqhumi yabona nalowo uzofika ngisayitshitshi ngoba i-newborn leyo nto king okusho ukuthi baningi shutha okusho ukuthi wena ngoba ukuthi bazofika umuntu ozofika wena uzobe sayitshitshi uzobe usayitshitshi shutha ayikho into engiyenzayo mina ayikho uyafathuza yazi una Amanda mfethu yazi Amanda bukisa ngami Amanda ngikuthanda Amanda ngithi ngikwenzela yonke into Amanda kodwa manje uzobukisa ngami angikunelisi ngigijima kangaka hayi ngiyavuma uyenza yonke into kodwa hayi cha embedeni uyahluleka kanti utheni Amanda okay manje mekukuthi uyahluleka nina vele nina ma2K ni busy kabi nazi yonke into why ungamfundisi evening zabo ugibela phezulu kwakhe yabona ngangiphathi mangithi ngiyaphenduka mangithi ngiyaphenduka aligeni ngisho ungena xop lalela mfethu angifundiseni ngoba lo muntu mfethu lo muntu lena ngizokhuluma iqiniso angiqani nokuba naye ke akuyena oqala lo munye wayekulahlelalani waye ungambuza ngoba wayisifebe naye mina ngizwakali lento yakho ingako ingazwa ewakulahla ingoba izwakali uyabona Amanda into engiyiphethe la mina ngiphethe isigcobo yezwa noma ufuna ngikuvezele ufuna ngikuvezele iveze ngizokuvezela veza leyo newborn yakho wena usangiveza wena yini uphethe ikhulu kunami veza uphethe ikhulu kunami bengifuna ukufakaza angithi wena bafu uyakhuluma ungathi uyamfuna nje nawe bafu kunani ungathi uyamfuna kunani maye ngifuna uyamfuna mfethu ngimthole baba kunani maye ngifuna ngeke ngimthole baba wena usifetshana wena kunani maye ngifuna wena usifetshana wena usiyangifuna manje mfowethu noma ngingathiwa ngiyamfuna uzokwenzani makungathiwa ngiyamfuna bafu ngicela uhlale phansi mfowethu nasi isihlalo sakho sikanje dadewethu ngicela ngizokuhlonipha mfowethu ngiyamcela ngizokuhlonipha into esizoyenza la ukulungisa umjolo wemba phethu hayi kabi ningaqhathwa yimina mina ngumlungisa ngiyena umqhathi yabo kodwa uyena umlungisi athi umxabanise nje lewenza ngayo ngathi umxabanise ngoba mina ngikucele kahle njengomuntu engimbonayo ukuthi uyakwazi ukusolve izinto njengamanje kodwa ngathi uzongijikela njengamanje yazi mfethu ngiyazama lana yazi mfethu ngiyazama mfethu kumnandi mfethu umuntu uzomnelisi akukho mnandi uyabona mfethu mina lana mina ngishaya 4 round 3 round 5 round mfethu nakhona ujuluka wedwa awukazi ukuqaphela wena lokho ujuluka wedwa yazini mfethu mina ngikukhathalele nje yami khona ishandise engizokunikeza yona yabo nje benifuna niba u2 eyedwa uzoba right mfethu asithemba ukuthi izoyikhulisa leyo nto azomnikeza yona asithemba ukuthi izoyikhulisa uzomshaya mfethu kube ngazuthi ushawa abantu abawu3 khona azoye ukuphaphela itotoloze emncane uyabona ke bafu ma ukhuluma kanjalo mfethu mawukhonto ezongineza yona kodwa wayona vele angidinga vele ngiyazazi vele ukuthi nginzima kodwa ungayiletha mntakababa ngithathe ngamabomu mntakababa ungayiletha mntakababa ngidelisa yena ngo phela yena uthi angangizwa mhlawumbe uzongiswa dadewethu ngoba manje ngikhathele phela mina kancane kancane zama lo mfana wakini uyaqhuma lo muntu uyaqhuma athi ngichatheleke namhlanje mama uchathani ngeking uyabona lo ngiyeke konke lokho khona ishandise engizomnika yona uzobona ngizozwa ngawo asithembe ukuthi naleyo nto uyabona bafo phela ngikhathele mina ukudlala iNewborn lo muntu lona mfethu ngendlela engimlale ngayo izinsuku leli kuze kwafutha yona kwangitshela nothi angiyeke kodwa manje uzongitshela manje ukuthi ngangizwa ukukhalela into engekho ngilibele ngikhala ngiyilethe lento yakho ngiyekho lutho engizwayo ngoba ngiyambona ngiyekho lutho engizwayo mhlawumbe ufuna 8 I know ngoba shilo 5 omncane ngimneza wona u5 Amanda ngicela ukhiphe nje lo mqondo wakho kufuna abantu abafana abaningi kwigqeke yodwa ukhiphe nje lo mqondo angeke ngikwazi yabona ngitshela but noma ngingathiwa ngiyamfuna ngelo muntu engathi ngingathola onento eright ngeke ngize kumele iNewborn izoba right ingange yengane yasekhaya encane phela lento le encane iNewborn esanezinyanga uyamuzwa yini bafo ngizama ukulungisela dadewethu lento yakujabulisa siyayilungisa manje indaba yakhe into encane nanokuthi awumuzwa manje uzomuzwa and yonke into izohamba kahle mnikeze ichance mhlambe mengabe suka la wahamba wayokushaya wangamuzwa kahle you can decide ukuthi wenze njani imake bhuti ngicela ukubuza lento ozomnikeza yona izoyikhulisa noma izokwenza ukuthi
hlali nje obinjalo ngoba phela ngeke ngize ngimele mina lento encane. lalela wena yezwa ngithemba Ngeke ngize ngimele lento encane la iphethe. ithemba mina wena Ngeke ngikwazi. themba mina wena Uyabona? uzobona Uyabona bhuti? Uyazama ukumbonisa ngiyabona. Uyazama ukumakha kakhulu. Okusho ukuthi mhlawumbe ufuna lele lakho ke manje mnikeke wena mpepeke wena manje. Ngoba phela mina lamakalisa. Phela sana semafuna Angeke siyenze ngize live nginika lento le something. ngoba vela ukaqhamuka nesobululo Ungathi uyakhuluma wena sifana. Ngeke phela ngize Ngithethula manje. Ngeke phela ngize ngithule. Ngithethula. Ngeke ngize ngithule. Angithi wena thawu ngibizile. Sho ukuthi phela ufuna siyenze live naye ekhona. Singayenza khona azobona ukuthi ufathuza kanjani. bafo manje unginikeza i-authority yokuthi umuntu wakho Angiyangindwe mfuni. cha ngifuna mina mfethu ukuzwa kuwena straight ukuthi unginikeza i-authority noma ubungidlalisa Uma uthi phela mfuni mhlabe manje nangu. Nangu. Angithi ngizamile ukuthi ngicela ukuthi ungilungisele Ngakhumula. Ngakhumula. Ngalokho ephithisa phambi kwami lokho embamba. Ngiyeke mfethu ngibona ngimkhombise ukuthi Mhlawumbe bangifuna bonke ungathini? Ngoba phela uyahluleka base besivile isitori sakho ukuthi uyahluleka. Ngizothisa ngihlonipha phela wami. ngiyakucela Ngihlonipha phela wami, ngihlonipha. ngoba mfethu uyabona ukuthi lo muntu onginenusela ngaye vele maningi amathuba ukuthi uthi kusanginginqaki Ingakho mfethu ngithi uyamfuna. hayi Ingakho ngithi uyamfuna. what if uyena ofuna mina Manje ubhizi lokho yaluza phambi kwami ngakho ngithi uyamfuna. asiyeke-ke loo nto asilungise indaba yakho dadewethu njengoba ngishilo umfethu uzosizakala and uzokwa Ngibuzile bhuti nasekuqaleni ukuthi lizoyikhulisa yini noma izohlala incane kangaka. phela mekukuthi ilona elingasaneli lapha ayikho na into azoyenza Hayi ukuthi alineli njengoba kutshelile ngathi yabona uhambe eyibiza Uyabona, iBudget Backup. uyabona, Hayi uyabona, akasiyona shembandla. Yona uyabona la akasiyona. mntaka baba ngoba ngitshethi ngiphethe isicobo. Eh. Lo muntu vele Uphethe sivuleke isicobo vele kuphi? okusho ukuthi Uphethe vele isicobo kuphi? mina ngazi ukuthi nginomuntu andivele nomuntu uyalala lo muntu Isixhobo kuphi eceleni. ku-newborn? Isixhobo kuphi? Yamuza ungibiza nge-newborn njengamanje. Ingophambi kwakho. Shuthi uyalibona lakho livukile uyalibona likhulu. Hayi. Kodwa ke mntaka baba nginikeze lento lethu ozonginika yona. Ngimdelise. Okusho namhlanje ngekalala. Awungitshela-ke mingakimithi osayisebenzisile. Imithi esengiyisebenzisile. Ngoba phela wena uthi uyachatha wenza yonke into uyafutha. Uhlezi uthi hayi mama namhlanje ngifuna ukukunemba awukazi uzonginembe ngihlezi ngipretenda mangikhala. Bafu ade ngikutshela ukuthi kulamasonto amabili adlule. Ngimnenebule ngamnenebula kwaqhuma othayela wakhala umakhelwane wazonqoza umakhelwane nami. Bengipretenda nje ngiyakutshela bengipretenda. Ngiyambona. Uyakwazi ukukhala komuntu oprethendayo. okay bafethu ngiyanicela Uyakwazi ukukhala komuntu oprethendayo. asehliseni imimoya sikhulume ukuthi-ke manje siqeda ngani la yini esivala ngayo dadewethu uzomnikeza i-chance after eselungisile le nkinga anayo noma awumnikeza i-chance Hayi ungamnikeza lento othi uzomnikeza yona. usamthanda yini ubaba Ngisamthanda. usamthanda Yebo. usafisa ukuqhubeka naye Yebo. okay mfowethu usamthanda nawe mama ngiyazi njengoba ubhalile Mfethu ngicwele ngikakhulu. Bengeke ngize la mfethu ngamcwele. mfethu uzomanelisa kuzoba right As usual bafo. As usual, hayi as usual. Musa phela ukufaka as usual. Angathi ngikhuluma amadoda akhuluma manje uyaphawula umfazi. Thula sifele. Bonga nginelisi phela. Bonga nginelisi. baba Kwazi lokho, bonga nginelisi. sizama ukulungisa la wena uyalo kuyimanje Abe. yabo manje seyithambile umama sekuwukuthi nje wena ubuhleke but still usethambile Uthambele wena. Uthambele wini wena omele webe ukusheka manje. Wena umbona usethambile ngithi. Ufake zalo. Ngoba phela ngimnelisi mina ufake phela. Awunginelisi nje. Awunginelisi. Ngithini ke bongani ngithini ngoba phela awunginelisi. Ngithini? Mbusheke zalo, mbusheke. Ngithini ngoba phela awunginelisi nje ngiyasho. kanti mfethu mina kanti ngikoneni kubani sengikulungisela umuntu wakho use-right Uthi usethambile. Kusho wena manje usethambile udinga ukuthi ubusheke. Ngenze njani mina? Angini wena ebona kumele ubusheke. Mangubushaya mina kuthiwa akaneli ufuna omunye wesathu. Mbusheke zalo. Mbusheke ngithini mina? Noma ufuna ngibushaya wena ke mina? hayi ngingenaphi mina ngingenaphi He, hayi phela wangihlula. ngingenaphi mina baba Yabona mfethu into obuyayenza wena mfethu ngendlela engicele ngayo mina. Ngabe ungineza into sezokuneza yona. Ngami ngonamba esumama. angithi mfethu sengikwenzile lo ngazama ukukulungisela into yakho but still wena ufuna manje ngilo ngiqala phasi-ke manje kube ngazuthi mina wrong and nalapho uyangithuma kusho ukuthi wena angazi noma uyibona ukuthi awumanelisi ngempela yini umama uloku uthuma mina ukuthi ngimhlaba ever since le episode iqalile wena ungitshela ukuthi angihlaba intombi yakho
Ingoba ngiyabona ukuthi ingoba uyazazi angini mangikhuluma naye ngikucele kahle kade ngitshela awunginelisi awunginelisi Bongani batholeke phela bazokunelisa phela nginelisi mina ngikuthanda sengihlalele kona ukuthi ngiyakuthanda uyangithanda that's why ngize ngathi umuntu wesithathu wena ngoba ngiyanqena ukuza naye mina makuthiwa phela ngithanda bomfuno wesithathu ingoba awunginelisi ngeke ngimele ikhinqi phela mina ngeke ngimele newborn ngeke ngize ngiyimele leyo nto leyo mina xazulula phela mfethu ngibhalele wena uzoxazululana kwesingaki bese sengizamile ukuthi ngilungise into yakho but wena wayibhidliza Letha- ngiqale phansi futhi letha uzokuneza yona suka la bafo ngizokunikeza izinto wanelisa into ungabisapholisa amaseko bafu ungabisapholisa amaseko uyayisa ufuna umnanebula manje asifika endlini nje hayi uzozo makhelelo ngifune bezosondela beze ukuthi hayi ingathi ingane encane lapha kanti hayi umharimbe straight ngoba phela manje ufuna abantu abathathu ngithenda nakhona ngoba mhlawumbe izobe ingakasebenzi Wazi wazi ba uyonenebulwa namhlanje noma inini methola ithuba uzokunenebula umfowethu ngiyakutshela manje lento engizomnikeza yona izomsebenzela uvumile ukuthi usamthanda wavuma ukuthi usakuthanda so nje yonke into ihamba kahle kumele nilungise indaba yesex uye kufuna amadoda amaningi nansi indoda yakho izokwanelisa manje okay ngiyezwa ngicela ulungise mntakababa ngicela ulungise mntakababa ngena la nja yami ngicela ulungise mntakababa ngiyathemba ukuthi mfowethu lokho ozokunikeza khona kuyoba isisombululo esikhulu ngoba ngikhathele bafowethu I know uzoba right nja yami ngiyethembe angithembe umdlule wena bethu mina ngihlobene nawe mina ngunzimandi umdluli nonzimandi into eyodwa hawu ozakwana mfowethu ehe kodwa manje ngathi bufuna ukungijikela nje cha kodwa manje ngiyakubuka hayi wena buka sesicishe saqhathwa iqenje mfethu siyabandawonye nantsonto isikhathi futhi kodwa kulungile mntakababa nzimandi mfowethu hayi wakwethu kulungile asithembe ukuthi mfowethu kuzolunga yonke into ngoba umama ngiyamthanda mfowethu bethu sisonke mawukuthi nawe uneyinkinga ezithinta umjolo thumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com owenze njalo zonke izinto zakho zihamba kahle kuyoqonda futhi nasemjolweni wakho bafethu lekhaya siyakhuleke sikhuleka so nawe njengamanje bafethu ngicela sigebisa amakhanda phasi sithi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele hayi siqedile manje asibona labantu abathandaza abangena ngo-8 baze baphume ngo-1 sithi nje wanya asihlangane kwi-episode elandelayo ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yethu siyabonga kakhulu ukubukela kwakho